Kumabheketwane ezingxenyeni ezehlukene zeKwaZulu Natal kanye neGauteng njengoba iqhubeka impikisho eqale ngalabo abafuna owabengumengameli akhululwe. Kumanje izakhamuzi ziyazitapela izitolo okuzolimaza umnotho wezwe. Esifundazweni eGauteng eFloslora sekuze kwaphuma isidumbu ngesikhathi amaphoyisa etholana phezulu nababhikishi abazitapelayo. Nakuba sekuphuma isidumbu abantu bayaqhubeka nokuzitapela. Omunye wabaphathi balezi zitolo okutatshwe kuzo ushaqekile. I've been watching this on CCTV and it was just too many people, it was just chaos. It's just so heartbreaking to actually see what, and I got no words to say. And of course let everyone know what's happened. And I've been for 50 years here in Vosloorus and I've never witnessed something like this. Izisebenzi ezitohoza kulezi zitolo zithi indlela abaziphilisa ngayo ithikamezekile. Kumele sibuyele emakhaya siyohlala inyanga sazi ukuthi into yanini ngoba ishop iphelile. Kubheda kakhulu sisi, hayi kubheda kakhulu. Imisebenzi yethu iyaphela, sinezingane yonke lento, hayi lento esiyibona lana ayisiphathi kahle. Ayisiphathi kahle impela sisi. Nase Eldorado Park kuso lesifundazwe kwenzeka esifanayo njengoba ababhikishi bengene bazitapela impahla bathi umsusa wodweshu ukuntuleka kwemisebenzi. Well, the particular incident started yesterday. The matter is not about Zuma. It's about people who are hungry and the alcohol. The president, when he announced that alcohol is banned again, that's when it created havoc. Esifundazweni kwaZulu Natal eMgungundlovu ababhikishi bathungele ngomlilo ingxenye enkulu yenye yezinqanqathela yezitolo kuphinde kwathungelwa ngomlilo enye yezimboni eyakhelene nesiteshi sokuthela uphethiloli. Sikhuluma nje kumnyama isibhakabhaka kanti ezinye zezakhamuzi zikhathazekile. Bread and butter gone for what? For this. This is what we have to offer. For one man, for corruption. It's at its lowest. Imagine what the international market thinks of us, our community. And this is not an exaggeration or a hyperbole that I speak of. And I don't wish to speak with this forked tongue. The police have tried their best. They ran out of ammunition. They were stuck between a rock and a hard place. They were cornered on all four sides. I could see it. They had no alternative but to move back into a strategic place just to be visible. We're very concerned, especially at how many people are going to lose jobs because of this. That's the saddest part from watching all of this, because how is the country going to recover from this? That's the saddest part. Nakwamashu abantu bazitapele ngisho nasezindaweni zabangcwabi ezigcina izidumbu kwazise bathungele ngomlilo isiteshi sakwamashu kanye namabhizinisi akulendawo. Omunye wabakhahlamezekile uthi babuthe kwasana ebhizinisini lakhe lokungcwaba. Isimo siqale ngabo 10 after nje kuphela inkulumo kaBaba umongameli ekade ibeka. Mina ngihlala duzane nehostel. So after kuphela nje inkulumo kuvela kwaphuma ihostela yonke yagcwala umgwaqo sawathola ama calls ukuthi okay right kukhona okwenzakalayo. Bangifonela abanye basho ukuthi no icebo lethu kusa right akakenzeki lutho kodwa kuthe mase kuzoshaya ikhadi zangabo 2 ngathola icall ukuthi nakhona sabangelile icebo lethu so ngaba nokuconfuseka ukuthi ngempela kwenzakalani manje njengoba sengifika ngizochecka sinamacebo lethu sinama offices awu2 elidala elisha ngala kuthathwe amabhokisa kwathathwa computer kwathatha everything ngicabanga into esele mhlawumbe usofa kuphela lo okade ungeke ukwazi ukuphuma eminyango ngenxa yokuthi vele wakhelwa ngaphakathi eminyango. Naseshowe bekungaphansi ongaphezulu amaphoyisa ezama ukunqanda ababhikishi abebezitapela enqanqatheleni yezitolo yakulendawo kanti nasezinzulwini zobusuku ezingxenyeni ezehlukene kuzo lezi zifundazwe kuqhubekile ukweba nokuzitapela impahla. Okuhlalukayo ukuthi abakwazidlodlo abanawo amandla okumelana nalembhikisho kwazise nakuba bekhona abambalwa ababoshwa kepha isimo sibukeka singalawuleki ngendlela ngeshwa lembhikisho isaqhubeka. The place and I suppose they are being taken in to a police station.